Ungisaphi nje, ungisaphi lapha? No, phela nisho psychotherapist, anisho wena uthi sihlale sicabana lento lo yenzakalayo. Uthi wena uhlale njalo wena uthi. Awume ngiphi? Uzilungisani ngoba psychotherapist asiyoshela la. Utherapy Ngibani lo coma wena unje. utherapy wani lo? Ngena. Ngena. Yabona lezi zinto lezi Izinto zani? indoda utherapy. Uzoshela la. Engabona lo uthi uyomshela uza kucoma na. Angisayifuni into nawe nendoda yayi. Ngiyifuna into ihlangana nawe nento ngoba uyazazi ukuthi unenkinga. Yabona yonke into zini yakhe phakathi. Ngihlalela. Sanibona. Ngihlala ngapha. Baba phela uzomvulela isitulo. Ngenzeni? Uzomvulela isitulo kanti Ezakhe izandla shoniphi? Hayi yabona ke mina ngizodlala election uyangiyengeza ngihlala phansi. Uba wathi ngivulele nawe uyaphapha ngeze ngibone ngifika nje la ukuthi umuntu ophaphayo. Ngiyabona nayi gentleman unamphelazi hayi wena. Umuntu manje wathatha nje kangazi. Ngizoqhathaniswa la. Ngizoqhathaniswa la. Okay. Kambe ngabantu kumele ube gentleman baba. Ngicela Into engayenzi ngenze ngoba sengikhuluma nabantu. Uma i-professional awuseyi-professional. sanibonani. Yeah. Uba uthi ngivulele isitulo. Wena ngibona nje speaker la uthi umuntu ophaphayo. Yaphapha. Akaphaphi baba. Kuba i-gentleman. Uyazwa? Ngishaya amagama esingisi usubona abantu abagqoke ikhosi. Ngibiza security la ikhiphe uma singakho operate sobabili. Ngomona kuyeke. Ngiyatisela imvile noma ukuthi satshiswa ngokuxoshwa. Baba, akusengile sangoma sakho lohlelo kumele kiso lesi i-professional le dokotela. Dokotela njani ongayifakile izinto lezi zokuphefumula? Cha uzobona ukuthi ngisiza kanjani la. Mhlambe angazi angiqala ngawo mama ukuthi mhlambe yona mfana. Yini wona izandla zakho, wona izandla ezithintayo. Wona izandla nje eziyabamba umfazi womuntu lona. Umfazi wami ngamanye amazwi. Yabona ukuthi uyangidelela. Musungibamba nami, kanti wona mfana uklifisa yini? Connector, anisho connector the spirits. By ukuthi sibambane izandla. Musungibamba. Mfana musungibamba. Umfazi wami lapha. Angathi soba nenkinga ngamane ke soba nenkinga isiqala nje sobe nenkinga nje ngibhama ngifiwe ke manje ngamane liphuphe we ngamane lisondemini ngamane liphuphe we awungeza ngizobona izindaba ezikude we ngizoziwela angikhulumi nabo kwenzakalani. yabona ke lalela ubani Dr. Kumbi. Lalela udokotela ongenayo ipopolo silapha nje unenkinga la uyezwa umfazi wami unamandla uyezwa amandla akhe maningi kakhulu Uyakushaya. wena mfana ubuka nje ukhona insizwa oyibona ngashaya mina ngoba hayi ukuthi uyangishaya amandla mfana amandla yabona Uyakushaya. kwandisa isilima lo udokotela wakhe isidomo Umuthi amandla. Ngithini mina? Doctor. unamandla amaningi mfana yabona amandla asekamereni uyazwa abona yabona masilapha leto nje ekamereni sithi sidusha yabona namhlanje uthi namhlanje sivuka nje ekseni ngiphapha ngisaqeda nje ngisaphupha ngithi ngiyaphapha mangithi ready uthi ngimdusha ngamdusha ngesuke ngihambe ngogeza mangibuya ngogeza athi sefuna ukudushwa ngamdusha Soft life. yes mase ngisingena nje emotweni sesiza la njobe ethi ungilethela ku ngoba ubona ukuthi kuthiwa ninenkinga othandweni uDr. Love shoot mase sithi ngidriver ufuna ukudushwa
unamandla amandla akhe maningi uthina ngosuku ufuna ukudushwa ka9 yes last week kade kunomfana lapha ezokhanda imoto ngizekamnxosha umfana ngoba sefuna ukudusha umfana yabona la inkinga mangithi ngiyabamba kuwe ukuthi wena ngazi ukuthi ilento ayikuphathi kahle leyo 9 ama round wena azokuphatha kahle yemfana ngiyasebenza mina ngiyasebenza lapha ngiqukula iinsimbi akusaqukuleki iqolo ebhlungu emsebenzini sengimi u30 minutes ngihlale phansi ngoba njalo ngila njalo ngila hey yengicasule yazi Beka lami iside. aba ukuchaza ngoba ngiyabona nginanetiyela ngibe ngenza itiyela chaza phela ukuthi silalele Baba musu kuba yimpi baba, musu kuba yimpi. Ungawuqedi ushukela ukuthenga ushukela. okay mama asiqhubeke chaza lento echaza lapha Doctor, ngiyazi kwenzakalani. Ngimncane mina doctor, ngimncane. hayi izandla nikhuzile ngendaba izandla ngifuna ukuthi thina musana Baba siyaconnecta sikhona. okay mama uma samphendula asiqhubeke qhubeka sebenza bokuconnecta izandla xoxa indaba uthi wena yini inkinga yakho wenza itiya ngoba angikwazi nokona ukuthi ujele ubani ukuthi usungenza amatiya la office Doctor Khumbi njengoba bengisithatha. As I was saying doctor, ubaba unenkinga doctor ne. And wena doctor ubekela ubona njengoba bengisho doctor. ayingehli voice yakho khuluma nje caca yonke into ngizwe nami ngikhulume sonke Ubaba mdala angimdala nje kangako nawe ngicela uthule ba wethu nginikele ithuba lakho mdala fisa ubaba for bela hlala ubuya le emakhaya mina ngana wangithola vele ngisafunda esikoleni e-university wangithola wangibhakarela zonke izinto esikolweni waseke sesitholakala ukuthi sesiyathandana ke sinobaba uyabona khona into engakutsheli yona lo khona engakutsheli yona uyabona ngolunye usuku wafika nini la emnkantshubovu ethi ufuna ukuthanda isitho sami sangasese asifaka emlonyeni wakhe asifaka yini leyo inhlanhla leyo wena mfana kanti usesadini ngabani wena kodwa usilema ngempela yini uyijabulele lezi zinto lezi no unezinto awumazi ukuthi uyifunda lezi zinto yini uqhamuka ngakho kade umazi usethi manje ufuna ukusidla ufuna wena yakujabulisa lento yakujabulisa lento hayi uthi yangijabulisa ukuthi nje umama naye ufuna ukukufaka ezintweni ezintsha because izinto zokuno uyazi ukuthi uma ngithi ngifaka kule right angivezelenye uthi mina ngiyogcina ngifaka yonke imbobo ekhona ngifaka kuyona angaze ungenza kanjani sona isilima hey Izalana ngutshele awungeza ngizawubona ngamane likupe we ngamane lisone mini ngamane likupe we awungeza ngizawubona awutshela koleni ngithule Nakusuka lapho uyazazi ugijima toilet liyophuka mosle toilet lala sesilungwini phela lapha akusengile toilet lale phansi lale emakhaya mama manje right man angikho right awukho right awuyidingi service ngiyidinga kabi doctor unomntwana Ronda nama service wena iservice ngapha ngiyakuthi yimi ngisengisela imoto yami bona wazi lo kudla ngiyofa no bese ngisho ukuthi mhlambe bengingakusiza yabo ukusiza umnuka lona mfana yabona wena yibukwana yabona wena yibukwana okay awehlo mama lalela ngitshele wena into engabe mhlambe uyayenza la ukuthi utshele mama akahlisa amandla ukwehlisa njani amandla zibambe manje kanti nikwazi ukuyibamba lena yazi nenhlanhla wena njobathi ufuna ashaka lolu mina wami ngishaya 1 kuphela kulala wena 9 inkinga yami mina ukuthi ungule njalo ngicela sishintshelisana ngoba naye wami naye ungaka net ngizokushaya exactly ngizokushaya baba lalela la anishona ungezelala ungethi indodini yakho la baba wena anisho udinga linye yena udinga le9 yenzani so and wami naye udinga le 1 awumfana woyibona lento enziwa leyo
Wayibona phela emlandweni ukwenza izinto wayibona into enzo. Iyobicala namuhla Azongisilima phela mina. baba. Azongisilima mina. Wehle umuntu. Ngitshela. Yizo izinto engihlangana nazo lezi zinto zomatherapy umuka. Engisho ukuthi thina ke ama-marriage therapist sikhona la for lokho ukuthi uma kukhona la is either umfazi noma indoda angakhona ukufika khona then thina hayi ukuthi thina simfikise but sizama ukusiza Manje abakona lapho ngenziwa isilimo wonke ukuthi umuntu uzofika la ngafika khona. Uchaza uthini ukuthi uzofika la ngafika khona? No. Ithini inkulumo yakho ukuthi uzofika la ngafika. Kanti akuziwe la ukuthi kuthiwa uzwe ngimama, kuthiwa ngimama cha nithi mina mama yehlisa amandla akho. Yini ungamkhuza ukuthi ehlisa amandla akhe? baba phela sikwazi ukumkhuza leyo inhlanhla yonke indoda eyifisayo ukuthi uyabona nje mina Awisilimo esiphindiwe. uyabona nje inhliziyo yami ibuhlungu baba ukuthi wena udlala ngelithuba onikwe lona mina owami unkosikazi sigcina ku1 wena 9 and mina ngingafika ngisho ku15 Yanya. ithuba Ndoda ngitholile baba. Aweke umthinta wena. Ngizokushanga lelithela ngalethili. Waphethe ukuthi nihlangane ngami la. Uzonzanda soqhudelana nawe manje ukuthi wena ungafika kuba udokotela unjani lona? Uright baba udinga ukuya toilet mhlambi. Awume wena. Haw, ngishela ukuthi uma uyindoda unikwe ithuba lalela. Anzongensilima la. Yes. Yabona wena umsebenzi wakho. Uyabona umsebenzi wakho wena engabe uyawenza nje manje ukuthi ukhulume nomama. Yes? Okay. Ukhulume nomama uthi ehlisa akeke ufune 9 round. 9 round ngini mina ngumshini. Ungamthethisi baba. Awume wena. Mhlawumbe nje ukhuluma ngayo 9 round ukhuluma ngo2 seconds. U2 seconds 1 2 seconds. Imnandi njalo baba. Kumele ashaya ama 2 seconds if ifike ku9 solo uyile. Izoba mnandi. Wena ufuna kushaya round ingingakho uhlala ukhathele mos baba. Akwenziwa kanjalo. Akwenziwa njalo. Awuthi la iphi indawo lezo lokho ikhulula. suthi manje Ngishiya. hamba la uthi nami toilet Ungamoshi. losala ngikhuluma nomama Lalela. okay mama Lalela. ngicabanga ukuthi ubaba Ake uyaphilasa. Okay hamba phela etoilet ngicabanga ukuthi ubaba Baba uyaphilasa. shiya. Phela ngeke uhambe noma thikthe toilet nisizodlala Seyo tumalinkeneze, mfetwa mtelu ngipeleze, ngiyobona isikandamate sami. Utangqume ngimemeze, uhlala kwashiyeke kukusebenzela. Ubona nje mina 15 rounds njengoba kusachazela ubaba ngakho ukuthi ngiyingozi kabi Hayi doctor yazi mina yazi ngingumfazi kanjani. Angithandi ukukhuluma, ngithanda ukwenza. Yabo. ukwenza Ngenze nje. Ngikhombise ukuthi Nosenza lesidudla mina. Bengazi nokubenisingena yazi bangani nami base-university ne. Babengitshela ukuthi anazi lesidudla nosenzani. You understand? Maye vele nje ngifisa umoya. Andisilima. Awuthi angimuthi indoda yakhe. Ngizoyiwisa le ntshontsha yonke la. Ngithe yonke lezi zinto lezi. Andisilima la. Hayi gas. futhi nganginika Nika sana. Yini ekwenza ukuthi usubamba umlenze la kumngakhe. Ikrep. Ikrep ikususa la uzisilimo nampanda. Ngokusuka nje ngithi No baba ngisuke ngabanje ikrempe manje bayenyenze phela doctor lenyaweni. Bangithi. Bazongendisilima nini? Wena phela ususandla zakho lapha. Sizelana kanti ufuna ukunika umngamo. ngicela ukuthi uhlale Ufuna ukunika umngamo. Yabona ke angisadlali ke amagame. Hamba emotweni. Hamba emotweni wena soyikhuluma lento endlini ukuthi ungisusa endlini uyaphi wena?
Uyabona? Uhambe emotweni sokhuluma emotweni nawe. Hamba ngiyibona sifika nje lento ulokhuza ukuthi zokuma therapy amadoda. Awumona mfana. Awumona mfana uyazwa? Awumona nizongenza isilima la niyanikana ni ubhalani lapha. Baba ngibhalele. Hamba emotweni. Ngiyahamba baba. Hamba emotweni. Ngiyahamba baba. Letha la, musukwenza isilima. Letha la izinto lezi. Sukwenza isilima la. Ngibhalani inamba la. Ufuna ukudla mpamba, ufuna ukudla baba. ufuna ukudla mpamba. Ngizobiza ama-security. Ngizokubizela ama-security. Ufuna ukudla mpamba. Lalela. Uzokwenza isilima. Usongahamba manje. Security. Umatari ngizokushana amatira nama-security akho ngizokwenza khokhiwe ngiyawuthatha futhi nalo shukela hamba nawo lo shukela ngihamba manje. Into ekwenza ungafiki kuna-Andra yilo shukela. Neliklasi le thatha yonke into mina la ngihamba netiye lami zokwenza isilima ufuna ukudla umkami phambi kwami ukunikanikana umanikanikana ngiyazenzela la uhlala bani bani hawuna bona Ngiyadlala. Ngiyadlala ngiyaqinisa. Come on. uzodlala la ngizodlala usilima yabo Lima. Telefon. Security. ngakutshela la Phuma. yazi bona ngizobuya nomkhonto la ngigwaze ngizobuya nomkhonto ngiyakutshela therapy umnuko Funa kushaya uNandra namandla okulo. hamba nawo futhi lo mcamelo hamba nawo ngingenzeli lutho ama-security nokushaya umuntu